Sanibonani. This is Daddy D on Daddy D TV radio. This is Decorated Memories from 3 to 6 every weekdays. Ngiyethemba ukuthi right abantu bayaphila lapha nekhona ngithi bakithi sihleli sithulile siphumule. Ngiyazi umhlaba uyanyakaza lapha ngaphandle izinto siyenzeka. Everything is under control bakithi. Nale nahlobo likhona kuyashisa kunjeyana esilungiselela leso sikhathi bakithi isikhathi senjabulo isikhathi lapho abantu behlangana khona nemindeni yabo bejabula benze izinto ezihlukahlukene lapho abantu khona bezipha isikhathi sokuthi ke bakithi bephumule berelax emva kwesikhathi eside bekwamlungu besebenza bebhizi ngezinto ezihlukahlukene. Ngiyathemba ukuthi ni right bakithi wonke umuntu lapha khona kukhona akahlelile. Ngithi ke nje into ebalekile injabulo bakithi ke nanokwazisana nokubambana nokukhulisana njengomndeni kuthi ke imindeni yethu masithola isikhathi asisebenzise asibonisane uthando asibonisane ukuphila. This is Daddy D on Decorated Memories. Ngithi ke bakithi isikhathi sobumnandi, isikhathi sokujabula, isikhathi sokuphila, isikhathi sokuzinaka nangempilo. Bakithi asinakeleleni impilo zethu. Indlela isimo esenzeka ngakhona impilo zethu asizinakeleli. Enye yenkinga siyibona ngoba isikhathi sesihambile sesikhulile. Kanti kumele siqale sisebancane ukunakelela impilo. Masilokhu sikhuzwa asibheke izinto odokotela abasikhuza kuzo sisebancane. Ukuthi qaphela ukudla ukuthi, qaphela ukuphuza ukuthi, qaphela ukwenza 1 no 2. Leyo nto leyo iba nomphumela ongemuhle empilweni yakho. Ngoba lezo zinto zenza kancane kodwa mawukhula bese sigcina sezinomphumela omkhulu. Namhlanje intsha eningi yanamhlanje bakithi ibhekene nezimo eziningi kakhulu ngokwezifo ibe isesencane. It's another edition of Daddy D on Daddy D Decorated Memories. It is the 24th. Actually it is the 23rd of October bakithi ngiyethemba ukuthi ke bakithi si ready for a weekend because a weekend is upon us. We are having a good time and the weather is warm. Ngiyethemba ukuthi ke nihlelekile lapho nikhona ngoba ke niyazi ukuthi ke ndikhathe njengalezi bakithi lapho sithola khona ukujabula nalapho khona senza khona izinto ngokuhlukana ngono nina ingane ziyajabula ziyabhala njengamanje zidinga support kini bazali lani lapho nikhona ngithi khuthazani bakithi ke bese ke niba usizo nilekelele nakubo othisha ukuthi nabo bethi mangabe madoda beshaya elabo igalelo nani nifike nidlaleleni igalelo njengabazali. Sometimes it's quite surprising uthola ukuthi ingane ziyafika emakhaya ziyakhumula zihambe ziyodlala, nobody is doing a follow up ngokuthi ke